abazalwane kusukela kubishop phezulu ukwehla njalo wandile eholini nabomambishopukazi nabandla lonke ngelihle igama likaJesu. Haleluya. uNkulunkulu alikhethile-ke lelanga namhlanje lilihle. Haleluya. Kwanathi namhlanje sibe khona. Kanti umsebenzi usazoqala, uNkulunkulu angahamba nathi futhi asilondile. Haleluya. Amen. Hallelujah. Running and philela lonke egameni lenkosi yethu Jesu. Phila futhi kakhulu. Yeah. Amen. Umsebenzi wethu. Hallelujah bantwana. Hallelujah. Ungathi uNkulunkulu umsebenzi akaqhuba kahle ngoba ayikho into eyenziwayo ngaphandle kwaNkulunkulu. Yeah. Into eyenziwayo kusuke sinaye naye aselosile. Hallelujah bantwana. Amen. Egameni lenkosi ngiyabonga. Amen. Amen. Great honor for children of God and for God's Revolution Ministries to be here to witness this day that God has made. We are proud of Babu Nkosi and Mamu Nkosi. May God richly bless them. May they move from glory to glory. May God enlarge their territory. Hallelujah. Amen. May they overcome every obstacle. Siyazi kubadlule kuphi. Hallelujah. Siyazi imsebenzi yabo. Ngathi inkosi ngathela umusa. Amen. Amen. Amen.
abazalwane bonke and officially ayivule inkonzo. Amen. Ngeza phambili inkonzo. Hallelujah. Ine nibingelele bazalwane. Amen. Egameni likaJesu. Amen. Bingelela ama-archbishop wami. Amen. Hallelujah. Amen. Bingelela ama-bishop wonke. Amen. Egameni likaJesu. Hallelujah. Ngihle kanjalo nakumama ama-bishopikazi nabaholi bonke. Ngize ngiyofika entsheni. Haleluya. Umuhle uJesu ayinkosi namhlanje. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya. Sibonge bazalwane. Amen. Haleluya ngela. Echildren of God. Haleluya. Uyathi umholi ongiphethe abukho sibhakashi. Amen. Haleluya. Inkosi nasikho isibhakashi. Singabantwana bakaNkulunkulu uma sikule ndawo. Amen. Haleluya bazalwane. Yena thishi lenkosi uma ngifunda kahle la ngizocela nje emsangule yangulela uPerse Petro 4 ivesi sizawuqala la ku9. Haleluya. Haleluya bazalwane. Incwadi kaPetru yokuqala isahluko chapter 4. Isihloko sithi kuhluphekeni amakholwa mabekezele akhuleke abonge uNkulunkulu. Ifundeka ngale ndlela uverse 9 wayikhona. Anongenisana ngenjabulo ningakhononi. 10 Nikhonzane kube yilona loyo ngesipho asiphiweyo njengabaphathi abahle bomusa omninginingi kaNkulunkulu. Amen. Ngibusisa ke bazalwane lithi lenkosi anongenisana. Haleluya. Ngejabulo. Haleluya. Ungenze ukuthi unyangenisana ngejabulo kanti lelo langa uzongenisa ingelosi kaBaba uNkulunkulu. Nikhonzane kube yilona loyo ngesipho asiphiweyo njengabaphathi abahle bomusa omningi kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Thandiswe nje njengabaphathi abanjani abahle. Haleluya. Amen. Nkosi yami uNkulunkulu aziqhenya ngabo noma sezulwini atinaba. Haleluya. Emhlabeni abaphathi. Haleluya. Abahle ningene kulomusa kaBaba uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Omningi kangaka. Haleluya. Siyazi bazalwane uNkulunkulu yona loyo okhona kule ndawo umphile. Haleluya. Haleluya. Ukuthi namhlanje abe nezwi nabaye baphiwe ukuthi benzeni bakhonze nabaye baphiwe ukwenzani ukuhlabelela bazalwane. Haleluya. Alamazi ngithi bazalwane asimdumiseni uNkulunkulu kulomsebenzi. Haleluya. Okunye ke bazalwane umsebenzi wanamhlanje ume kanje sizokwembathisa ubaba uNkosi nomama uNkosi ingubo yobu-archbishop. Haleluya. Haleluya bazalwane. Umsebenzi wethu ume kanjalo ke namhlanje umholi ke wethu baba uNkosi ohambile evangelini. Yazi ngikhumbula nathi singabafananyana nje. Haleluya. Sisemnyama emehlweni sikhona nje. Haleluya. Samba nje. Haleluya. But kwafika leso sikhathi umholi wethu naye engumholi asifundisa. Haleluya. Ubaba nje mina ngimthatha njengobaba. Haleluya. Ngifunda okuningi kuya. Haleluya. Bekezele nazo zonke izinto banomama endleleni. Haleluya. Bahambile ke kule evangeli bazalwane namhlanje bayideserve le ngubo. Amen. Haleluya. Uzokuthi umhlabelo owenze kahle
Haleluya. Abenze kahle. Haleluya. Bayohlala noJesu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Okunye ke bazalwane ukudlulisa nje masinyane singakayi kudeke bazalwane la ekhaya ke baniphuma nje kunama toilet la ngaphandle. Amen. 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 Amen bazalwane. Le nto nawuyihlela uyihlela nangomthandazo angisho bazalwane. Uyihleli nje ngokwenyama kuphela kodwa uyayihlela nangomthandazo because manje ithi lonkosi zonke ifiso zakho mazisa uNkulunkulu. Haleluya. Bese yena ukuhlahlabelisa indlela yakho. Amen bazalwane. So siyathemba ukubona ukuphumelele bazalwane bese sikufisile nangesitayeze esaphuma kubo Archbishop ukuthi ubaba uNkosi afake nayo isambatho esifana nesakho. Amen. Amen bazalwane. Ayibefisile abaholi kakhulu ukuthi kube njalo kodwa uNkulunkulu wasisiza nakulamhlanje kuyenzeka bazalwane. Haleluya. Bazalwane mayibonge inkosi bazalwane. uNkulunkulu ufanele udumo uthi uPauli ngiyayithemba yena leyo nto ukuthi oqala umsebenzi omuhle kini uyaku
ukufeza. Amen bazalwane. uNkulunkulu ke uqala umsebenzi kithi bazalwane. Asiqaleli kodwa uNkulunkulu uqala umsebenzi. Uhlelo lwethu bazalwane kuzoba nezikhulumi ke bangcwele. Kuzoba nezikhulumi ngoba izwi lenkosi nawufunda incwadi kaTimotheyu uchapter 3 incwadi ejwayelekile esetshenziswayo uma ugcotshwa umholi. Amen bazalwane. Emisa ukuthi umholi kumele abe njani. Kodwa kunevesi ke la engilithandile bazalwane uma ubheka le ncwadi kaTimotheyu yokuqala isahluko u3 verse 7. Amen. Hallelujah, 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 Incwadi yokuqala kaTimotheyu isahluko sesithathu elifundeka ngalendlela okufuneka kwabaza kuphatha ibandla nakumadiyakoni. Uma ufunda uverse 7 lithi kumelwe futhi ukuba abe nobufakazi obuhle kwabangaphandle funa ayele esihlambeni nasesihibeni sikaSathane. Amen bazalwane. Amen. Nalibekisa ngomholi bazalwane ukuthi kumele ukuthi kube umuntu onani onobufakazi obuhle. Kube nabantu abazofakaza ngaye. Amen. Malonga malenkosi. So ingakho ke bazalwane bazosukuma manje bazofakaza bazalwane. Amen. Haleluya ukuthi vele ngempela yahambisana bangcwele. Amen. Haleluya bazalwane. So bazothula ufakazi ngabo bazona abazombenza manje malonga malenkosi. Soqala angathi ngisambona ngiyambona baba. Ubaba uNkosi ozomela umndeni. Amen. Abafakazi njengomholi baba uNkosi. hallelujah.
Amen. uthi nje before ngathi ngiqala ngizokhulumela umndeni. Haleluya. Inge ngithi umkhuleko unamandla ke ufanele uhamba phambi kwakhe. Haleluya. Ngoba bazalwane phela la uyabheka. Kuthi lona akufanele yini ukuthi angahamba phambi kwebandla. Angeke alifake yini esigodini. Haleluya. Ngibonga ukubekezela kwakho Dlamini. Amen. Zinenge izinto sisahamba phambi kwabantu esidibana nazo endleleni sihamba. Kodwa lezi zinto lezi nazi ngakuyisanga. Kungakhona sedaphuma ibandla ufanele ukuthi ungahamba phambi kwebandla. Amen. Ize lithi izweni ilanga naku ukubekezela. Kwabazindwele nabagcina umthetho kaNkulunkulu. Haleluya. Siyathemba ukuthi ngokubekezela kwakho bakubonile ukuthi ugcinile umthetho kaNkulunkulu. Ufanele ukuthi ungalimela ibandla. Nkosi ithi ngiyakubongela ke Dlamini. Amen. Ukuqina kwakho enkingeni noma usahamba endleleni. Awuhasahamba phambi kwebandla. Kunezinto esidibana nazo. Amen. Kuneyinkinga esidibana nazo endleleni uzuqabanga ukuthi okungcono ngihlale phansi. Haleluya. Kodwa uNkosi wathi noma dibana nazo inkinga endleleni wabona ukuthi uhlala kwama kuzungisiza. Eselapha ngakebandla ukuthi ufanele ukuthi ungahamba phambi kwebandla imeli ibandla. Kodwa engicelayo ebandleni lonke athi akuhlala ngaye ukuthi uNkosi akasafanele sebaqabaka kudonsa istebhisi bathi akehle istebhisini kodwa istebhisi basidonsile. Kodwa kungaba kanjalo ngoba ngelimele bazalwane. Haleluya. Umntana babomncane. Amen. Umfundi. Haleluya. Amen. Ngijabula nje ngoba kunaba aphathi engibabonayo engibabonile evikini eliphelile basingathile ebuhlungwini besinabo obobustetile ngokuba ukuthi izinto nasehleliwe azithintwa. Haleluya. Abe sikushintile mhlambe lokho sathi cha ngeke kusaqhubeka lokho ngoba sesivelele lokho. Haleluya. Kodwa ngoba besehleliwe konke sathi umsebenzi uqhubeka ukwazi uma. Amen. Ngokulimala komfowethu owelamayele. Haleluya. Owelamayele emhlane. Amen. Hayi ukuthi mhlambe uNkosi nje wakwabo endlini. Kodwa
umsebenzi nje awuqhubeka. Hallelujah. Ngiyajabula ke ngokubuka abazalwane ngibabonile abanye namehlo amaba ngithi hawu labazalwane besinabo evikini eliphelile ngaphakathi neviki bebanathi abazange bashiye endleleni. Manje ngisho ukuthi ngiyanemukela nonke. Amen. Mukela ababhishopi, nikela imbokodo, bingelela intsha, yonke indlu yonke ngiyibingelela. Egameni likaJesu. Siyalemukela ke sibakaNkosi. Bodlamini wona kunene. Sibosibula dledle. Saka nobaba sithi sibaphathwa. Ngosamuke Jesu nobaba. Komahlobo abahlobo ukuthi mlemkhetheni aphisaphala. Komakhethenza yona ibhunye ebuthu. Singamalangeni ke bazalwane siyanibingelela nonke siyalimukela sithi kusekhaya la sizokwenza nje konke umsebenzi womfowethu uqhubeke kahle kodwa ngiyathemba ukuthi ngendlela anginibonani khona ngiyajabula ngiyanibona ukuthi ngabantwana lize lithi izwi lenkosi abasithobe ababizwa ngelami igama ithi bafuno bami buso mina zobezwa ngisezulwini ababizwa ngegama bayasithoba. Haleluya. Abasizi isithoba enkwankwa. Amen. Bayasithoba. Haleluya. Maye ngishithi ngalamazwi ke nami ngiyabonga bazalwane. Inkosi yothemba. Amen. Okeleke o Jehovah. Amen.
bazalwa sesifikile eJordani. So wena kanjani singenamncedi? Ngoba ngofakazi, amen. Amen. Ngabaphathi, haleluya. Futhi nje angasipha nengoma, haleluya. Amen. Amen. Ungenza la phambili mfethu. Amen. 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 Nomfakazi ngaye bazalwane. Amen. Umuntu olungile, angibazi umuntu olungile nje. Empilweni yami kuzabantu abakhuluma ngemindeni yakhe abobaba ukuthi hey bayabheda kakhulu but lo I know. Saphiwa umuntu alright. Ongakwadi, onesineke, obekezelayo futhi. Amen. Angimangali ukuthi namhlanje sila lasikhona ngoba umholi kumele kube umuntu onenhliziyo enhle, obathandayo abantu nomoya ophansi. Hallelujah. Bengithanda nje ukukhuluma no-auntie namuhla ngithi ukumkhuthaza. Masibheka impilo kaJesu eBhayibhelini bazalwane. uJesu wayehlala nabantu isixuku esiwu-5,000. Amen. iBhayibheli malikhuluma ngaye likhuluma ukuthi siyabona kuza umfana kuza namafishi ayi-2 nama-loaves ayi-5. uJesu uyaphakamisa uyabusisa ufida abantu abawu-5,000. Amen. Liphinde iBhayibheli likhuluma ukuthi uJesu wayehlala nabantu abawu-72. uLuke 10 loyo. Bese lithi bekabaqinisa besabathumela ngaphandle ukuthi bayoshumayela indaba ezimnandi. Phinde liqhubeka iBhayibheli lithi wayenabafundi abawu-12. Hallelujah. Kubafundi abawu-12 wabagcoba wabathumela nabo ngaphandle ukuthi bayokwenza umsebenzi waNkulunkulu. Liqhubeke lithi wayenabafundi abawu-3 bebamkhapha makayothandaza ahlale nabo bebahlala naye eceleni kubo bewayekhuluma nabo imfihlo zombuso kaNkulunkulu. Amen. Bese liyaqhubeka naye lengilithandayo ukuthi kwakunoJohn. uJohn wayesondelene kakhulu noJesu aze alala esifubeni sakhe. uJohn uye wayazi imfihlo zikaJesu neimfihlo zombuso. So nakuwe anti njengoba ubeba la namhlanje bengifisa ukuthi understand isixuku esiwu-5,000. Amen. Uphinde understand abawu-72, uphinde understand abawu-12, uphinde understand abawu-3, nophinde understand nomunye. Akusibo bonke anti abantu abafisa lokudla. Hallelujah. Nanoma sonke sisendaweni eyisodwa sonke sizokhonza. Kubalekile ukuthi wazi isixuku, uphinde umazi uJohn.
uqhubeke futhi usithande isixuku, usifide isixuku njengokubizwa kwakho njengoba namhlanje sikubeka. Bathande, bakhulekele. uJesu-ke uze waya to the extent ukuthi aze abafele abantu bakhe. So labo baholayo wazi ukuthi uphefumulo wabo uyobuzwa kuwe ngelinye ilanga. So bahola, bahole ngothando, bahole ngentobeko, phinde ungalilahli izwi lakhe. Amen. Bese ngikushiya ngamahubo engiwathandayo lapha. Cela sivulwe amahubo 23. Uyena umlalisa emadlelweni aluhlaza futhi uyangiyisa nasemanzini okuphumula. Alithi umuntu, lithi uJehova. Amen. Yena okuyisayo nasemanzini okuphumula. Sengathi ungafunda ukunika kuye. Phinde lithi ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola nasendleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Nabantu abangaholi emhlabeni banazo imoto, banazo izindlu, banayo yonke into. Amen. Kodwa abanako ukubuyisa umphefumulo okutholakala kuNkulunkulu. Amen. Uyedwa khona ukubuyisa umphefumulo nanoma isimo sinzima, uNkulunkulu uyakhona ukuthi akugcine ube nokuthula ngaphakathi. Nalokho bakhona. Sengathi ungancika kuye. Bese lithi uphinde lithi ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezizwe. Bese lithi ugcoba ikhanda lami ngamafutha indebe yami iyachithika. Impela okuhle nomusa uma wenza uJehova umelusi wakho. Kuyokulandela. Amen. Lonke ukuphila kwakho. Bese ngathi ungahlala endlini kaJehova kuze kube kunaphakade. Siyakuthanda anti, siyabonga kuba no-anti ofana nawe egameni likaJesu. Nathi Nkosi. Amen. Abantu ababekezelayo ekholweni. Ababekezelile. Amen bangcwele. Amen. So okuwa ama-characteristics bazalwane womuntu vele kumele abe umholi. Amen bangcwele. Okuwa ama-characteristics bazalwane kaNkulunkulu. Yeah. Because uNkulunkulu bazalwane ukubekezela kaNkulunkulu. Ithi uNkulunkulu ubekezela bonke abantu ngokuthandile ukuthi bonke abantu bayenze njani basindiswe. Ingakho asibekezele mawufuna kaPetru. Ithi ingakho uNkulunkulu bathi abahle kusuku bathi kunini kuthi uyabuya, kunini kuthi uyeza. Bahle kusuku. Kanti uNkulunkulu wenze njani uyabekezela. Amen. Mangokho amale Nkosi. Haleluya bazalwane. Manje bazalwane sizothola ubufakazi bazalwane obusebandleni mangcwele. Amen. Amen bazalwane. Sizobhalansisa nje ngenxa yesikhathi bazalwane kodwa sizobhalansisa ngozumama nobaba. Amen bangcwele. Haleluya. Siqala endlunkulu ke bazalwane. Amen. Qala endlunkulu oyedwa endlunkulu. Amen bazalwane lapha nabomama. Amen. Amen. Somuzwa ngengoma bazalwane sekasuma. Haleluya. Amen.
amathuba ke lawo. Hallelujah. Ngizokuyela ngasebandleni labomama futhi ke bengisamangele ukuthi kanti manje lo mama kazalwa yini yena umama. Amen. Okukayi lo mama kanti abomama abamazi sekahleli esikhulwini phezulu. Amen bazalwane. Hallelujah. Kusho ukuthi ke bazalwane bami egameni lenkosi yethu Jesu amen. Ubaba uNkosi ngimazamngale amen. Hallelujah. Ngiyangibona ngifika kangakanani. Amen. Kodwa ngimazamngale amen bazalwane. Hallelujah. Basahambisana kakhulu nobaba. Ubaba kade abathanda labafana ababili. Amen. Amen bazalwane. Amen. Lo hambile nalo amen. Amen. Ubebathanda. uJesu ngelinye ilanga uhamba phambi kwezimvu zakhe aziholile uzibiza ngamagama zimlandele abahambi yena emva kwezimvu uhamba phambi kwazo amen bazalwane ubaba uNkosi uhambe phambi kwabo nomama amen ubezibiza ngamagama zibe seziyamlandela zimlandele ngoba azibize ngamagama kodwa mawuye wafohla ziyakwesaba lezini azikuthandi amen bazalwane ngoba ugulukudele amen bazalwane abagulukudelanga ke haleluya bangene ngesango bangene ngesango lezimvu amen balikisimbana izohlatshwa ngoba na uphakathi kwabazalwane uphakathi kwabobaba nabomama awazi ukuthi ubani ophethe lumele ngoba umuntu lala phenduke umuntu hamba njengabheke emuva amen bazalwane laba babili bona bebangenandaba ukuthi wenzani lapha yababa ibandla uma uphethe ibandla kufanele ukhulume noNkulunkulu uma uphuma endlini uthi ngena nami uNkulunkulu wami hamba nami kule ndlela wena ozongiphephisa wena ozongivikela ngoba uthi bhekisa amehlo ezintabeni usizo lakho livelaphi liyavela kuJehova yena wenzile izulu nomhlaba akayovuma kuba lishelele Hallelujah. Amen bazalwane. Ngiyabonga bazalwane bami. Ngiyabonga mama Nkosi. Hayi ngiyabonga ukuthi uhleli kahle. Amen. Bonga ukuthubeka. Uthubekele phambi ngoba noba uNkosi angeke abe nesithunzi ngaphandle kwakho. Kunjalo. Amen bazalwane. Hallelujah. Ubaba uNkosi angeke abe namandla ungekho wena. Kunjalo. Noma isilimo safika ensimini safika sangena kuwe sangena kubaba amen bazalwane Nkosi yomusa kodwa hamba kahle endleleni haleluya hamba kahle bathe ngathatha isikhathi Inkosi ayikuthi haleluya amen Pusayo
Haleluya. Ekseni bazalwane inkosi yomusa. Ayibe nani amen bazalwane. Ngiyabonga ke bazalwane ukuthola ithuba lokuma la bazalwane. Hey baba Nkosi. Ngiyabonga futhi mfowethu. Ubonga uNkulunkulu abe nawe. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu abe nawe, ngabe awukho la. Ukube futhi nalezinto ezenzakalayo ezweni lasemhlabeni. Ukube baba uNkosi unaka izinto ngaba ukho ekukholweni. Ngoba ngabe soke wahamba wafuna ukuzwa ukuthi kungani abanye abakini bahamba. Bese soyasuka enkosini. Manje ngokuthi umile baba Nkosi ekukholweni naku sinawo. Manje ke bazalwane ngikuthanda kuba uNkosi. Uba uNkosi ngisuka kude naye baphakela. Ulimadida. Khuli bishop yethu ngisuka ekudeni nobaba uNkosi. Manje ngeke kodwa ke ngikuhlanda umlando omude kakhulu ngibonga nje ukuthi baba uNkosi sole kusekhulweni. Wasikhulisa baba uNkosi, baba uNkosi ke bekade sithi thina uyasihlupha bazalwane. Ngingakazi ukuthi ngelinye ilanga ngizoba ubaba. Bengithi uyasihlupha baba uNkosi ngoba ubaba uNkosi bekade ahamba kokotela wonke umuntu omusha. Athi siyahamba siya emlindelweni. Amen. Uma uthi utawufuna ubaba uNkosi bekade akukhipha ngenkani. Manje ngiyabonga ukuthi ubaba uNkosi wangikhipha ngenkani ngaze ngaba ikhono eliphelele kuNkulunkulu. Ngiyabonga amen bazalwane. Ukuthi ke futhi ngikuthanda ngoba la ebandleni abantwana bakaNkulunkulu ngikhulela khona. Manje ke kuhle bantu abasha ukukhulela ebandleni wazi nanomthetho wakhona ukuthi uthini. Umthetho wala ebandleni labantwana bakaNkulunkulu ukuthi kufuneka umuntu omusha kholwe. Abe nenhlonipho. Amen. Ngiyabonga baba uNkosi njengoba izwi lenkosi lithi kanjalo akukho ukulahla. Liqondene nawe no. Akukho ukulahla uma ukholwa baba uNkosi. Manje ngalezwi leli elifundiwe lapha ku verse 7 ngilithandile baba ngoba libhekene nawe. Manje ke baba uNkosi yazi ukuthi njengoba ulanga lesipilo esihle kangaka. Kithi thina futhi kwabanye esikholwa yabubuhle. Amen. Kufanele ukuthi uqine baba uNkosi. Manje ngima ngesibindi phambi kwakho naphambi kwamama ngoba ngiyakwethemba baba uNkosi. Futhi baba uNkosi ngiyazi ukuthi akusekho la usazophinda ubheka khona emuva. Haleluya. Indlela iya phambili baba uNkosi. Ngicela ukuthi uNkulunkulu akusize baba uNkosi ungabuyele emuva. Njalo. Mama, njengoba ugogo bekadasho akukuhle kwabanye njengoba ula kulesikhulu. Kufanele ukuthi uqine. Okokuqala uthi uma uphuma endlini ukhuleke uma uza laphambi kwethu. Amen. Ngoba uza phambi kwethu sibe sekubuke nangelinyiso lokuthi sowuzibeke phezulu. Manje sibonga ngoba umuntu okubeke phezulu uKristu. Amen. Nkosi yomusa ibusise. Ngingeke ngizibale ngibingelele omama imbokodo ngibingelele abantu abasha abafana namantombazane abo bese ngokukhethekile ngibingelela abaphathi bami umama uNkosi nobaba uNkosi. Haleluya. Njengoba ke eseshilo uprogram director ngimhlonipha ngithi ngibaba kodwa mncane kunakini njengoba ethi umemwami. Amen. Ngisile bazalwane.
Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngabo bobabili nomakoti ukuthi bamile baqina enkosini. Hayi ukuthi bebeme ngoba bekulula bekumnandi bazalwane. Ikhukhula nevunguvungu kodwa bahlala enkosini. Azange bahamba baphephuka nomoya. Ubhuti ngimbiza ubhuti mina. Haleluya. Yena umbiza sisi. Bebengibiza kanjalo futhi nanobhuti ongasekho ebesibeka levikeseni. Ekhaya kaNkosi ngiye ngafika nami ngo1983 ngabathola behleli enkosini. Haleluya. Kuyangijabulisa lokhu siyesithi thina kunesisho esithi umfundisi akamzali umfundisi. Amen. Kodwa ubaba uNkosi ubeka umfundisi wami, umzalile umfundisi. Nobhuti besimbeka futhi kule viki eliphelile ube ngumfundisi naye bazali. Haleluya. Okusho ukuthi ivangeli ekhaya kaNkosi likhona. Ngibongela nogogo umama wethu ugogo Zondo ingamelikazi noma engekho ngenxa yokuthakatha. Uma ebona abantwana bakhe sebekanje. Amen. Utwami ke nosisi wami ngicela ukuthi nime enkosini inqini. Amen. Ngoba manje njengoba senihleli kanje senibe yisibani nihleli phezulu wonke umuntu usebukile kini kwangathi ukuhamba kwenu kungaqonda njengoba bekuqondile vele kodwa uNkulunkulu nguye ozongisiza aniphe amandla. Ngifanana nomkhumbi ohamba olwandle bazalwane. Umkhumbi masubona uhamba olwandle ziningi ivumvungu odibana nazo. Kodwa lo mkhumbi awubethi uyema ngoba usuke uthunyelwe la uthunyelwe khona. Uyahamba uthi wena uyawubuka uthi kodwa lento kathi ihamba kancane yofika ni. But finally lo mkhumbi uyafika la uyakhona. Nabo nakini ke sibuke lokho ukuthi mfana nomkhumbi sizonhlupha kumbe siyibanje kodwa nime nqine enkosini ningasuki kuyo. uNkulunkulu uzonisiza akahlulwa ilutho njengoba umhlabelela ukuthi uJesu akahluleki akahlulwa ilutho akukho okuzodlula uma nime enkosini. Kodwa ngakho konke kufanele sikhumbule ukukhuleka bazalwane ngoba uJesu wathi naye mayesevalelisa kubafundi bakhe wabashiya nomkhuleko. Kodwa mawungekho umkhuleko sizolimala kakhulu. Phela ukuthi kubaphathi bonke sibakhulekeleni bazalwane. Singathi ngoba sesibabeke lapha phezulu bese kuba yithi futhi esibanika le inkinga. Kwangathi singabambisana besasihola basihole ngobuqotho nawo kwethembele. Inkosi yobusisa bazalwane. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Umama umazelana nasesikolweni bazalwane. Amen. Haleluya. Phinda umazelana nasenkosini bantwana. Amen. Ngaphansi kwendawo khona ugogo Makhanya bazalwane ngaphambi kokuhlelele naye ugogo Makhanya endaweni naseNdondoni omdala okhona bazalwane. Amen. Nkosi yami ngicela uze ngaphambili gogo bangahlabelela bazalwane.